Ya bafowethu, sanibona. Hey, phuma lenja la. Ngifuna sikhulume lapha. Ya. Akonakele kakhulu kodwa konakele. Angisazi bo lesingaki khona manje ensukwini impela. Lako lesihlanu manje. Noma ade ngingekho kodwa phela umonakalo. Hey. Nangu uthisha lapha edubula ingane esikoleni, edubula umzali. Abanye bathi umzali, abanye bathi wachuzi mngane, abanye uyabona nje iy'tori ziningi uma kwenzeke something. Mina-ke eyami indaba ila, kuthiwa umzali ufike wangena esikoleni waxabana nothisha wamgwaza, kwathi omunye uthisha waphuthuma emotweni wafike wadonsa isibhamu shaya two shot emoyeni i-warning. Lokho kwayeka lo weza kuye kwamshaya isandla kwamgwaza isandla. Eyi uthisha wabona ukuthi kushubile la ifake enyameni. Wafa umzali. Esinye isitori sithi umfana lo ingane yesikole ihambe yayolanda umngani wayo abhema naye wayeza esikoleni wavuka wabehave as like umzali ngoba eqinisweni impela akekho umzali ongakhipha umese esikoleni. Alright kahle khona unless makuthi uyagula okanye isikole asisizani nabazali some way somehow. Mina ngifuna ukuphawula la ekuthenini abanye banganxanye abanye banganxanye bayabuzana abantu baphendulana abanye bathi uthisha ufunani nesibhamu esikoleni. Mina ngithi uright uthisha obulela umuntu. Angithi manje kuthiwa ingane azisashawa ey'koleni nasemakhaya ingane kuthiwa azisashawa. Thina sikhule sishawa-ke thina. Yazi ngelinanga la kukhona okunye owumfana kade ngizwana nakho nje ngihlezi ngibonisa ngempilo ngithi wena mfana empilweni uhamba kanje kanje kanti lento ye-gangsterism izokushiya kude mfana. Sho lo mfana ngikhuluma naye nje indlebe egcwele inkungu akezwa lutho. Uzibonela umngane, uzibonela wachuza umuntu angaspina naye erawundini ngelinye ilanga. Ngihleli la emotweni yami kanokusho ngirelaxile lapha. Ngoba ngiyakuthanda ukuthi ngiphume ngiyohlala nje duze nesikole. Hawu! Uma ngisahleli ngizwe ngesibhamu la. Ngiyezwa mani ukuthi lo muntu ngeke angidubule. Uma ngithi qa umshana ukhipha isibhamu ebhegini sikhomba kumina. Faka uniform phuma esikoleni. 2:30. Ngithi hayi bo wena mfana ukhomba mina ngesibhamu ukuthi angiyokudlalisa ngeke. Esikoleni. So bafowethu ngifuna ukunitshela izwe lonakele abanye bayamsola uthisha bathi bengamelanga ngambulale bengamelanga ngenze in no lo muntu uzophazamisa umsebenzi ngesikhali nokwenza, you understand? Mina-ke ngilo thisha bengiyofaka enyameni impela nje zibe u-10 shaye kuphela ikhasethi kade ngiboshwe uma ngiboshwe ngoba vele kunje. Yabona bafowethu ngifuna ukunitshela mina lezi ngane lezi ngilezi ngitshela abantu ngithi yazi ukuthi umuntu omdala kusebenza ungaphendulani nengane zesikole uthole nje zidlanzana zilapha ko-6 ungaphendulani nazo zokubulala kangakanani othisha abayifundisayo kuyokuxatshana lapha eklasini bese kuyacushwana. Ayisekho lento okuthiwa i-cottage okuthiwa uthisha uyohlala esikoleni, no ayisekho. Njengamanje uthisha uyaphuma uyohlala endlini, iy'ngane ziyazi ukuthi uhlalaphi. Lezi zinto zine-gangsterism, ziney'bhamu, ziphatha iy'mese, ziphatha yonke le nto ngiyicabanga. You understand? So mina ngimsolo lo thisha obulela umuntu esikoleni, right, 100%. Siwumphakathi kumele simlwele la eGoli eKagiso. Ya, eJuni igama lesikole ukuthi iJuni. Uthisha uvele wafaka enyameni. Well done. Khona nezinye ingane zosaba zokwazi ukuthi ukuthi uyabhema kusho ukuthi uyiqhawe. Ungafa noma inini. Ngisho kuthiwa uyajima ikhanda lijima ikhanda. Yabo nje umthofu ungena kalula ekhanda. Mfana hayi. So bafana bakithi, ngiyacela-ke mina ukuthi yebo khona kubi uzoboshwa phela ngoba i-government kunje, uyabona. Kodwa manje mase sibheka iqiniso impela ziyingozi iy'ngane. Othisha nje baphila kabuhlungu. Omunye lapha eCVU eThekwini, uthisha wavela endabeni ukuthi ukhombe iy'ngane ngesibhamu uma kwangumsindo. Singamsola, waboshwa, waxoshwa umsebenzi, wenziwa yonke lento. Kodwa manje bafowethu, iy'ngane ziyahlupha iy'ngane. Yabo nje into engiyikhulumayo, othisha bayazi. Othisha bayazi lento engiyikhulumayo. Ziyahlupha lezi zinto man. Nami ngike ngayingane nje. Bengiyibona lento esikoleni, yize mina ngakaze ngihluphe uthisha. Phela mina ngaze ngijoyine into ekuthiwa i-gang. Hhayi, gangsterism nje ngifuna le hambe khona. Uyobolela ejele, uyobolela ethuneni, uyakhulela phansi njengezambane. Yabona? Ngenxa yabangane kulokhu kuthiwa siyabhema senza ini. Ubhemani ingane isikole? Phuzani ingane isikole? Mina ngikhule ngaze ngangaka ngibheme mina. Kazi ngiyenze lo msangano lo. Shisela izibe emlonyeni ngiyahlanya mina. Kunye intuthu. Une-andi ebhobokile. Unephenti elinesikofu intombazane kodwa uyabhema. Shisela izibe emlonyeni. Ugwinyana nentuthu. Kodwa uthi ingane esikole ufuna ukufundisa ingane zethu. Ufundisa khona lokubhema lo. Yabona once waqala ugwayi cigarette usesikoleni, khohlwa usayindawo. Okulandelayo ukuthi uzofaka ithathu emzimbeni. Okulandelayo ukuthi uboshwe ngoba once wafaka ithathu sasesikoleni ngeke uphinde uthole umsebenzi ka-government. Ngeke uthole umsebenzi osile, uyohlezi ushiselela amagede. Uyohlezi usitshontshela la. Hlele esiphazi lento ukuthi sibuye isiqathazo R1. Uzokwazi ukuthi ucoshe ubheme. Sikhohlakali ngoba uhlulekile ukufunda, uhlulekile ukuyiphatha, usunethathwa ngithi. Kumele ubheme uze uyofa. Ngoba manje ayisekho indaba yakho. Bafowethu, ufuna ukuntshela. Yabona mina umuntu i-situation abhekane nayo angimgxeki mina umuntu. Especially labantu abasebenza ngabantu. Uyayizwa leyo nto leyo. La eduze la yini le ndawo le mani la ukuvama ukufika khona uJubjub la mina le ndawo zomnandi angizazi mina. Kodwa khona la eKagiso ngase-mall. Phoyisa futhi lithola i-manager yasendaweni yobumnandi lijola nentombi yalo. Futhi intombi ihambe yayojola ne-manager emsebenzini. Langena iphoyisa lafika lafaka enyameni. Abulala i-manager. Emsebenzini. Ujola kanjani usemsebenzini? Ujola kanjani usemsebenzini? Mina ngithi i-management iyona e-weak. Yabo nje lezi zigameko lezi, ayi bafowethu, ngeke. Mina ngihlezi ke ngitshela abantu ukuthi angimfuni umuntu othi mina hey mina mangifica umfazi wami bemudla ngeke ngenze lutho, mangifica umfazi wami bephe kwakhe ngiyothatha impahla zami ihambe. Unamanga man, namanga. Inhliziyo ayithatheli isinqumo leso sikhathi, inhliziyo iyayithathela isinqumo, inhliziyo yomuntu ayithathela isinqumo ngesikhathi sesigameko. Yabo nje esigamekweni inhliziyo ayithatheli isinqumo. Lento yokuthi wena uzothi mina ngeke nje ngizwe ngomuntu, vele usuke usu-acceptile ukuthi lo muntu akusena wakho, senihlalisana nje, useyi-roommate, you understand? Umfazi owakho umlobolile okanye umthanda noma ungamloboli, fice bemdla lapha, isinqumo siyovela lapho ngoba kunenye into ezokwenzeka kuwena man, livele libe ku-o'clock iwashi ligijima esinye isipidi ongakaze usibone, uthuke usuwenza ezinye izinto okanye kufe wena okanye ubulalele abantu, you understand? That is why. Uzothola ukuthi umuntu ubizwa kuthiwa inkomo, silenda uzacela ungaka quality, kodwa mengabe ethole insizwa engaphunga lenja nje okanye engangomdebhosha ilele nomfazi wakhe, uzoyishaya uyihlule, because usukwesinye isimo, kusuka sekuvuke lento ukuthi inner person, you understand? Yes, kusuka sekuvuke lento ongayazi nawe. That is why uzokuthi ingqondo ijemile, wenza into umuntu eyibukwayo, wajampa amafensi umuntu, wabulala abantu abaningi, waqeda waboshwa, uyovuka esesejele. Leyo nto ethi ngiyasola manje, saqala uyaxolisa manje, usezama ukwenza ama-appeal, because ingqondo ifike leso sikhathi, wathatha isinqumo leso sikhathi. That is why kuthiwa kuyingozi ukuthatha isinqumo ukwatile. Ungasithathi isinqumo wena, ungalwi nokuthi mina ngeke ngenza ukuthi, cha, ilwa nokuthatha isinqumo ukwatile. Mtshela umuntu ukuthi no, yazini, njengamanje kulimaza impela manje, kodwa manje wena wedwa zikhuze wena, ube njengathi, yabona mina bafowethu, ngitrain i-boxing unokulwa 12 rounds eground okanye eringini. Into kwamele ngiyivumele kuhluthuka, ngoba uzoluza every time. Kumele ukuthi ube phansi, uyitshele ukuthi lento engiyenza la igame, leyo nto iya-installwa, awuvele uvuke usunjalo, cha, iya-installwa lento kuwe, you understand? Ya, iya-installwa lento, iyafakwa kuwena ngenkani. Training yakhona iqala, itrain eqala i-mindset, qala ube nalento okuthiwa ikwezethemba, yazi, uzethembe wena kuqala, uthi lento mina ngizoyenza, ngeke ngihlule kwenza into, ngiwumuntu. Umuntu can do anything emhlabeni because waphiwa lento ewugcobo ukuthi uzobusa emhlabeni umuntu. Sengikutshela ke nge-martial art, into eyenziwa eyaqalwa umuntu, uyabona, yonke into bafowethu iphelela la engqondweni. Makuwukuthi wena manje ufuna ukusuka la uhambe ngobumnyama uye endodeni because uholwa imizwa yakho, uzofika because uyayifuna lento oyoyithola lapha endodeni uyintombazana. Kodwa uma usekhaya uzivuse ebusuku uphethwe isisu, ukhaphe etoilet, uthi uyesaba. Uma uya endodeni usuka la uhambe 9 kilometers, ulanda ukuyobhebhisa mindset, ngoba lento usuke usuyifuna, uyayibona lento leyo. Kunjalo-ke nasey'nganeni zesikole, iy'ngane zesikole ziyadudana, ziyakhohlisana. Kuney'ngane, yabo nje esikoleni, mina bafowethu ngiyacela ko-principal impela ukuthi ixosheni lezi zinto lezi. Once ingane wathi ukhuluma naye iyakuphikisa, umngane, umzali wakhe afuna ukusebenzisana nawe, xosha lento, because into engiyibukayo ukuthi iy'ngane ziyaduda, yabo, ziyakhohlisana lezi zinto lezi, kuthiwa hayi, yabo nje khona lokho okufile kungenzeka uma kuwukuthi bekuwunyawupe ngempela okungena esikoleni kwa-behavior njengomzali, kuthiwa hayi kawu, mina ngizofika laphana, ngizofika negoni lami around boma-8, ngoba le ngane kuthi lo muntu kuthi ubulawe lapha ko-8 ekuseni, uyabona, ngena fast phela nawe, uyayizwa leyo nto. So kuthiwa ingene ngaboma-8 esikoleni, wafika wenza lento azoyenza, ngiyazi kukhohliswene, iqonyiwe imambani lapha esikoleni, kuthiwa uzongibona ngiyofika lapha ekuseni ngaboma-8, ufika ngiphethe igoni lami lapha, nethi uyakhuluma nje vele, ngimhlabe, ngimhlabe, ngimhlabe ngegoni, bese ngiphuma kanje, noletha umnyakazo lapha esikoleni, mina ngihiyo, hawu baby, ngempela awuzongibona. Khulunyiswa insango lento, intuthu igcwele ikhanda, akezwa lutho, akacabangi next nokuthi uzolimala. Utshela ukuthi othisha abalibele, othisha laba kudala abebephatha iy'nduku esikoleni. No, isikhathi sishintshile manje, umuntu defenda himself manje, wonke umuntu manje ubheka impilo yakhe. Nami nginje, mangingathiwa njengoba ngihleli manje la ngihleli khona, ngigaxile ngisetoilet nje, kuyanyiwa, ngigaxile, uyayizwa leyo nto, because ngeke wazi eqinisweni ukuthi liyoshona ungaphi, liyoshona ilanga ukwisiphi isimo, you understand? So kubalulekile ukuthi uzazi ukuthi usafe la okhona khona, ngoba ngempela ngempela uzofa isikhathi singawufiki, you understand? Ngiyamthanda-ke mina umuntu osafe, yabo lo thisha olodubula umuntu esikoleni, very good girl, mfana wami, wenze kahle umsebenzi o-right loyo. Mina nje ingane mengabe ukuthi iyadelela, faka inhlamvu wansi lento, ngoba vele kuthiwa lezinto singazishaya ayifusek. Nasemakhaya lezinto ziyasihlupha, nasezikoleni ziyahlupha, emhleleni ziyahlupha. Mina ngiyabacimisa okunye ndlala la, kuyabhema la, kuna-14 kuyabhema la. Grootman futhek wena mfana, mlomo kanyoka, ngiyena uGrootman mina, hlahla sini leso uthi uGrootman, cima lento oyiphethe wena mfana. Uthi hayi Grootman, ngasondela ngadonsa impama, cima lento, acima, ngoba manje lo muntu uzovuka ebhema phambi kwey'ngane zami, iy'ngane zami zithathe leyo nto, zibona ngathi into e-right ngoba mina ngiyikhuze, you understand? Kanti mina ngubaba wayo, angibhemi kuze kube ngaka, ngibheme, you understand? U-14 years uyabhema, uthi ufika ku-40 usunjani la emaphashini, usunjani? Bhema manje bafowethu, ngiyacela mina ukuthi iy'ngane ningavumi government enikhohlisa kuthiwa hayi washaya ingane, child abuse, amasimba lawo. Ingane iyaqondiswa nje ngenduku, iqondiswe nje ingane. Yazi iqondiswa kanjani ingane? Fuka untshela ingane, uyayithatha ufundise umama ukuthi nkosikazi wami ingane iyashawa, mina ngiyithinta ingane, ngiyindoda, ishawa uma wayo ingane. Ethi ninabisile ngenduku, ikhala igijima ize kuwe baba, ithi afika kuwe, ifike ukwenze njani mfana wami? Ithi umama ungishayile, ungasabuza nathi ukushayeleni, donsa induku. Angithi uyazi umfazi wakho akahlanye, ngeke abulale ingane ngenduku zingenze lutho. Donsa induku lapho, uyinike two, utshela ihambe exolisa kuma wakho, understand? Uzobona impilo yakho ney'ngane zakho iqonde. Kodwa manje lento yokuthi sihleli la wena nonkosikazi ney'ngane, iy'ngane ziyamosha, umama athathe uswazi nje athi hey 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 misuka, hayi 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 mamphatha, ungawuhlukumeza ingane. Vele ingane izokhula ispoilekile, ingane izokhula ispoilekile. Mina ngamane ngingeze emzini wakho mina makuthi ingane zakho zamahlongandlebe, ngithi ngifika laphana manje sekuyagida manje, kuyadlala lapha kwami manje, somele nami ngismayile ubala ukuthi ingane izokhala, yeye izokhalisa ingane, ngeke ngiyenze lento leyo mina. That is why ikhula kunabonyawuphi lezi zinto ezitotoswa yizo ezijika zisigwazi la emakhoneni manje, you understand? Ingane bafowethu belikhule ngoswazi nje, ngoswazi, ngoba uma ungayishayi ingane yakho, thina siwumphakathi soyifaka umlilo ngesibese lesikhuzana nengane yakho. Yabo nje ngesikhathi esedlula nje mina ngikhumbuli kuthiwa kunomuntu owayeshiswa ngomlilo. Ayi mina ngisakhula ngiyazi into leyo. Ngiqala uyibona le nto sengikhulile. Yabo? Ngiqala uyibona sengikhulile. Mina bengazi ukuthi ingane nithi nisadlala nje la endleleni, qhamuka umuntu ongamazi nje uhamba ibhayisikili ehla afika khuswazi lapha. Zikhale kakhulu ukuthi futhi sekuhamba nekhaya. You understand? Inkomo zingene emasimini akasibiya laphana, usibiya qhamuke lapha ngezinja, nisasazele ngezinja, ninikele ezinjeni, akhe induku laphana ishe, ngeke ufike ukukhulume ekhaya. Kodwa manje ngeke kwenze lokho, ubona ngamaveni 94 amaveni bezokuthatha ngoba uqondisa ingane yakho. Bese ingane yakho uma isikhulile ishiswe umphakathi ingane yakho, amaphoyisa awezi ezo-attenda. Kodwa ungayiqondisa ingane yakho uwedwa, eyakho ingane oyizalayo, uyiqondise uwedwa, uthi uyifake endleleni, amaphoyisa ayazana amaveni awu-69 ezokucollecta, uthathwe uyohlala ejele 96 years, uhlele ejele ngenxa yokuthi uqondisa ingane yakho. Kodwa makuwukuthi wena manje ingane yakho ishawa umphakathi, awezi amaphoyisa ezokulekelela ukuthi ingane yakho ingashiswa umphakathi, awezi. Uyayibona lento injani lento? Abelungu beza bazosiphuca thina ubuntu bethu. Njengamanje siphila sisejele manje, siyigqila zangempela. Kwakungcono kudala, yabo. Njengamanje siphile ebugqilini bangempela-ke manje. Ngithi mina ingane yakho uma iqondisa uyishaye wedwa, amaphoyisa ayeza, kuthiwa i-child abuse, nama-social worker, ingane ikulandela amaphoyisa. Eyakho izala uyiqondisa, hhayi ukuthi uyibulala, uyiqondisa, okay? Bese siyaziyeka ingane, singabe sayishaya, singabe sayiqondisa ingane, ikhule lento nalengqondo yokuthi mina vele. Ungangishaya ngibiza amaphoyisa, itshontshe ithemba amaphoyisa lengane, bese umphakathi uphuma ngobuningi ugaxe itaya lento ibulale. Awezi sidala amaphoyisa, awezi, awezi. Umphakathi ushaya ingane zife la. Amaphoyisa afika sekuyisidumbu ezoqoqa umlotha kanje, abisemoshari government. Indaba ebuhlungu kakhulu leyo ngey'ngane zethu manje. Yayibona nto leyo, thina besishawa thina. Mina ngikhumbula kunomunye uthisha, eyi madoda, lo thisha leyana bathi kuthiwa uGilbert igama lakhe, bekade wayefundisa ugrade 6, mina ngigrade 7. Yabona kudala kwakunalento yokuthi uma ku-break kuphume umuntu nalento, cele cele cele, shaya i-break, bese uma kuyi-lunch wawuthatha insimbi, wawunensimbi elengiswe esihlahleni kanje, uthatha insimbi futhi qong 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 qong, ushaya insimbi. Hey, maye lo thisha wayefundisa lo muntu okuyena oqokiwe ukuthi kumele ukuthi ayoshaya insimbi lapha. Lo thisha zazi ubuya waze waxosha esikoleni lo thisha, enganqeni ukubambisa ingane ulayini omude ekhafuneni emlonyeni. Waxoshwa, uyaphila namanje, angimsabi naye noma engayibona le video fusek. Lo thisha lo wavala umnyango eklasini, wathi akukho umuntu ophumayo la. Manje umuntu okumele phela ayoshaya insimbi lapha kube ilunch ulapha ya, I mean kube i-break ulapha ya, yezwa lokhu njani eklasini lakhe. Wathi futhi tax zonke kho umuntu ophumayo la, siyafunda manje. Hey, luyathisha ngaze ngathunywa mina uthisha owayeseklasini ngaleso sikhathi, wathi hey, hambe uyoshaya insimbi lapha, kanti vele ucupha umuntu ozoyoshaya insimbi. Lo thisha wayephilisa abantu kabuhlungu, ebamba kwa principal, kwa yonke lento, eshaya lo thisha. Ayi, ngathi ngiyayibamba insimbi, ngathi ngiyayithinta, wavele wathi woza la, woza la. La thisha wathi ngifika ngifake ijezi, yabona amajezi la elukwa izalukazi kanje, kwabamba hlanganisa izandla, wangishaya thula ngenduku ekhanda, wangishaya goma ulimi, yezwa, goma mathe, kwangathi ngikwelinye izwe. Ngangopha, wangishaya nje ngangabonakala ukuthi ngishaye. Ngaphuma eklasini, ngavele ngiqonda ngqo egeyithini, ngaya ekhaya. Ngangihamba ngilala endleleni from ngaboma emini ne, ngafika ebusuku ekhaya. Mangifika ekhaya ngifice nakhona umfula ugcwele, kuthiwa uyaphi, akubonakali ukuthi ngiyagula, ngilimele. Ngathi uma ngifika nje ngiwela phansi, angisakhona ukukhuluma manje, ngikhathele, umzimba obuhlungu wonke, ngilimele, nginukelwa igazi, you understand? Kodwa hawu, hawu, kwabanhlanga zamuka nomoya futhi nje, hawu, kwanganto, hawu, yanganinakwa lento leyo. Hawu, ushayiwe esikoleni wena, uyaganga, siyakwazi, uyezwa? Yazi yatholakala leyo nto sekwenziwa i-research esikoleni, sekubuza ukuthi bangaka abantu abahlukunyezwa lo muntu eseboshiwe. Ayinqwaba, nami ngasukuma ngathi nami wangishaya. Kodwa into engimangaza, yabo nje, iklasi lakhe wayengekho umuntu okuthiwa udom lapha, wayengekho umuntu okuthiwa akwazi ukubhala igama lakhe. Le nto ukuthi kuthiwa iy'ngane zesikole, hey, umuntu uzayofunda afunda aze abhale umatric akwazi ukubhala igama lakhe, ngiyiqala manje mina. La muntu wayekunenebula manje lana ngenduku, 2 minutes uzobe ukwazi ukubhala igama lakho. Ya, ngaye ngaf, hey bafowethu, ngeke ngifuna ukukhuluma kakhulu ngalezi zinto, ziyanginyanyisa. Ngithi mina bafowethu, bo principal nani namaphutha, usigcina kanjani isigebengu isikole sakhe? Yabo nje ingane uma kuwukuthi isigebengu uyayibona, uyayibona lokhu kuzongihlupha lokhu, isigebengu lokho. Yabo nje ingane uma ingena lapha kuthiwa kulengisa ihlombe kanje, uhamba ngathi akuboni kahle emehlweni, hamba kuloku zungeza, kushona le, kushona le, uvele ubone lesi sigebengu lesi. Xosha lento esikoleni, ufundise ingane efuna ukufunda. Ngoba lezi zinto azizile ngokufunda zonke. Ezinye zize ngokugwaza nini othisha, ezinye ziyajola la esikoleni nothisha ney'ngane, ezinye ziyadlwengula futhi. Yabo nje uma kungenziwa kahle i-research nocwaningo, baningi abantwana besikole abadlwengulwa zingane, baningi othisha abadlwengulwa zingane, ama-assistant maningi kabi adlwengulwa zingane. Ngiyanitshela, buka, fundile mina, ngiyanitshela, ngiyazi leyo nto leyo mina. Ziningi iy'ngane ezingama-victim nge-rape ey'koleni, baningi othisha abangama-victim we-rape, abasabayo ukuthi uma ngike ngayibophisa le ngane, abazali bayo bazongidubula okanye bazonginikeza i-problem, because vele ingane izalwa isigebengu, naye ekhulisa igebengu. Yayizwa leyo nto? So engisho-ke mina bafowethu, principal, nani ngiyazi ukuthi niyasaba ukuxosha ingane esikoleni because abazali bayalwa, ngithi kodwa maphoyisa, sebenzisani phela, sebenzisanani kahle nothisha ey'koleni. Kanti sekwaphele lapho kuseshe ey'koleni, kodwa sasazi ukuthi every week kuyaseshwa. Uthi uzahleli nje khona amaphoyisa esikoleni, kuyaseshwa, ayitholakala ibhamu esikoleni, imimese itholakala ey'koleni, itholakala yonke lento, yonke lento ungayicabanga isikhala itholakala esikoleni. Kodwa manje ngathi ayisanakiwe yonke leyo nto, yabo. Yabo nje lokho okufile, kuthiwa kufike kwahlula i-security lapha, kwangena naye i-security, athi hayi, umuntu akana-insurance. Lezi zinto zesikole zonke, uma ukuthi uzobulala amakhompyutha, lezi zinto zine-insurance zonke lezi. Mina nginayo insurance, ngiyophila kanye, after ukufa ngeke ngiphinde ngivuke. Hayi, i-security lathi hayi, yangena ingane, yafika yafela esikoleni. So injalo bafowethu indaba, injalo, uyabo. Mina nje uma ngingadakelwa ingane esikoleni, ngifa kuhlamvu nje early, because izinto eziyinkinga lezo, futhi nje ngifa kuhlamvu nje qha, ngoba nabazali bayo bayimela lento, yazo imele ethuneni, ngoba manje uhlulekile ukuyikhuza. Ngithi yabo mina namanje bafowethu, ngifuna ukuntshela mina, ake ngibekise kanje, because wonke umuntu kumina owubaba kumina, ubaba kumina, ngimthatha njengobaba. Ngifike kini ngingaka, nginentshebe ngaka nomnumzane, ngifike kini mhlambe uthola ukuthi angithi yazi kunalento kuthiwa i-family extended family okanye yini, uzithole nawe usungathi ususondelene umndeni othile uyakuthanda okanye kanjani. Okanye ngikhulume ngomama, mina ngiyiceli imali kubaba, no, ngiya kulo wesimame, ngifike ngithi, "Wema, ngicela ungikhulumele nobaba lana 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 la, ngifuna lokhu nalokhu nalokhu nalokhu." Uyayizwa lento leyo? Yes, ukuze ngiphephe, ukuze ngiphephe, ngizizwa ngiphephile nje. Ubaba kuyena umuntu okuwelwa stuff, you understand? So bafuthi, ngiyabonga kakhulu, nibe right lapho-ke, nibe right, you understand? Sokhuluma, ngicela ukuthi ni follow, ni like, ni subscribe, nenze zonke lezi zinto lezi. Thank you very much, ngiyanithanda kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Kodwa iy'ngane bafowethu, ikhuzeni iy'ngane ngoswazi. Thank you very much.